Nginibingelele babukeli bethu bakaDukuza TV. Nikhuluma noPhumlani wakamhlongo eintabeni zaseshalodi kwaDukuza eStenga. Nginomfowethu la osuka le eintabeni zasothukela emvoti onenkinga lodaba loma wengane. Kodwa ke sizoyizwela ke umfowethu ukuthi ithini into yakhe noma wengane. Bingelele babukeli bethu bakaDukuza TV mase uzibika negama mase ke uzosichazela nje isitori sakho kafishane. Ngibingelele bona. Yebo sanibona. Cha, ngibingelele ababukeli ngokuhlukahlukana kwabo emakhaya. Lona ukhuluma uThozana kaNgubane ngokuhlala ngikhona la eStenga othukela. Cha, ngithiya ke ngivakashele uhlelo lwakaDukuza TV namhlanje. Mhlambe ngodaba engibhekele nalo olumayelana nengane kanye noma wengane. Shuthi nginomntwana lo nimbonayo la una 4 years manje. Ngamthola ngo-2020 ngoDisemba 5 wathola ngalolo suku. Ngathola umyalezo kunina wakhe kwangabo kwarathu 10 ebusuku engitshela ukuthi usetetile uthola umntwana ontombazana ngize ngizomlanda usemandeni yena ngokuhlala mina ngisothukela. So kwase kuphoqa ukuthi ngakusasa nginikele khona impela eMandeni mangifika mhlambe ngilinde about 4 hours athi useclinic. Kodwa wathi mayifika ayeke into ayikhombisa useclinic because kwakungekho ngisho ikhadi lengane nje yonke into kanjalo. Then ke ngiyithatha ingane anginikeze nje futhi impela ngoba wayishilo ukuthi ingane akayidingi yena. From the start nje ekhulelwe engafuni ngisho uyisa like ukuye eclinic njengomuntu okhulelwe ethi why kungayi mina eclinic. Why kungayi mina mangimbuza kungane engayi eclinic. Ngamafishane mfowethu usho ukuthi ingane wayengaclinic khona lethu uclinic wayengafuni uclinic. Yes, wayengakufuni nje lokho into nje wayithi akuye mina. Ama umtshela ukuthi akayingani eclinic uthi akuyingani wena. Yebo wathi akuyingani mina. So kuleso simo ke nami ngagcina sengiphelelwa umdlandla okuhleli ngikhuluma naye ngalonto leyo. Ngoba vele sasikhuluma efonini. Well ke kuze kufika isikhathi sokuthi uyateta akangibize njengoba bese ngichazile. Well ngibuye nengane ulwazi oluningi vele nathi asinalo ngiyabuya nengane ngiza nayo lapha ekhaya ngakusasa sivukele eclinic ngihamba kuyimina umama ongizalayo naye ingane befike eclinic besijikise bese abakwazi ukusisiza kuyicala lokho uma sizofika kanjena ekubeni ingane ibinayo umzali lento lena idinga unina wayo straight ingane ukuthi azoyibhalisa eclinic ikwazi ukuthiwa nekhadi bangasisiza eclinic isabuyele emuva. Ingane nje bafo ungakuphula ulimi njoba niya eclinic nayo niyoyibhalisa ineinsuku engaki noma inyanga engaki ukuthi esinenyanga. Hayi ineinsuku ezimbili siya na eclinic ngoba yangomhla ka5 ngayilanda ngomhla ka6 then ngosuku lwesithathu ke sasiya eclinic ke ngalolu suku. Yeah, sho ukuthi ke sijike sibuyele emuva afonelwe yabikela ukuthi akazama ukufika phela athi uzofika ngisakukhumbula nje wafika ngosuku luka6 ingane ikhona izelwa so wafika ngosuku luka6 ngoba nangokuchaza kwakhe wayibelethisa yena yedwa kubo wayibelethisa yena yedwa kubo. So osuku luka6 efikile kuyiwe eclinic afike yenzela ingane ikhadi kwenziwe izinto kumele zenzeke vele enganeni then ke ebese ba umuntu oyolanda iID azobuye ezolungisela ingane certificate mhlambe nebhalisi negrant. Lokho ahamba lapho wahamba waphela unyaka waphela nowesibili kwathi ingane sino 2 years kungidlela ngaphakathi kumina ngithi mina no ngisafuna ukuthi ngabe ngimkhombisa ingane singana nengane imazi uma wayo. Hayi ngigibele isihlangane futhi eMandeni ayibone ingane nje yonke into futhi ibe right. Athembisa ukuthi uzobuya ezolungisela ingane certificate. Sonke lesikhathi ngoba nje ngizimhambisela ingane uyancenga ukuthi akeze ulungisela ingane icertificate. Akanankinga nje ukutshela ukuthi no uyeza akutshele futhi ukuthi imoto isikuphi njengamanje na uThemba ifika imoto estopini behle bonke abantu enengihle. Umuntu amfonele mhlawumbe ifoni seyivalile noma akutshela ezinye izinto nje kutshela istory ebhedayo athi like umphathisele imali akanayo imali uyiphathisa imali imoto iphinde ibuye nayo imali okubika ukuthi kahle kahle akaza afike umuntu njengalo. So lento ke isiyenze isikhathi eside ngiye eHome Affairs nasePort Natal kuthiwa bakwazi bengisiza into engidingayo lento idinga umzali ngoba umzali ukhona. Well base bengiphi advice yokuthi ePort Natal angithole umuntu
mhlambe wasohlangothini lasekhaya konina wakhe umntwana umuntu obiza isibongo esifana nesakhe kungenzeka kube umamncane wakhe noma kube ugogo wakhe wasehlangothini lakonina kwangenzeka konke lokho kwale ngisho sengikhuluma naye kulonyaka uma wakhe umntwana lo ngithi mina ngoba ke wena ubona mhlambe ukhona inkinga osunayo futhi izodelay into yakho awucela usisi wakho kanje kuzomela mhlambe ke siqamba manga sithi mhlambe wena awaziwa okay athembise lokho ukuthi kuzokwenza lokho ngilinde angisasebenza ngaleso sikhathi ngilinde ukuthi uzofika ngabo June kanje ngilinde ukuthi uzofika nalo muntu lo makuphela inyanga njengokusho kakhe ayangafiki mangithi ngiyamthinta iphone angitshela ukuthi uyasebenza umatasa nje ubhizi okay well ke gcine sekufika lana ke ngithatha khona isinyathelo sokuthi no lento le ake ngiyisukumele njengamanje ngiyifake kwenye indawo mhlawumbe ukhona usizo ngaselivele ngalesi sikhathi uma wengane enqaba ukuyoklinika beningahlali ndawonye yebo besingahlali ndawonye ubudlelwane mhlawumbe beninjani since ehlala khona mhlawumbe kubo nawe uhlala ngasendaweni yakho ubudlelwane benu esakhulelwe bebunjani ubudlelwane makuthi mhlawumbe benike naphazamisana kwaku inkinga yayikuphi no but ubudlelwane babo right inkinga nje yonakala ukuthi yena asuke ngoba sasihlala sonke lapha nayo endaweni yasothukela shuthi indaba yonakala ukuthi yena asuke njengomuntu ovakashayo lapha la kube eMandeni athi mayisekhona eMandeni mhlambe ke kuwena ngokuthi ke isikhathi siyahamba ukhulelwe mhlambe agcina ngasange ngizwa kahle shukuthi kahle wayengangithandiswa lento yonakala lapho nje ngoba ayikho ingxabane abakhona kodwa usuka nje la ukhulelwe vele yes ukhulelwe kodwa akayibona ukuthi ukhulelwe ngoba wangibekele sesemandeni sho ukuthi makumele abuye kube khona amathize ngenxa yokuthini ngathini nje wayengasangithandiswa kahle yes ngiyayazi khona into njengaleyo mfuthi baningi abantu abaze behlukane ngenxa yokungathandiswa ngiyayikhumbula nje into engalezo into enje futhi kahle ubudlelwane benu bebu right until kuze kufike lesikhathi ukuthi uyakhulelwa wagoduka wathema ifika nje ekhaya wathola ukuthi ukhulelwe then naseniqala lapho nje ukungazwisisani until aze abelethe ingane izibuye kuwena nje wayithola ineyinsuku ezimbili ngokuchaza kwakho kunjalo futhi kunjalo impela kunjalo into engijabulisa kakhulu nengibongayo nje mfowethu ngiyakubona ukuthi ubaba oyikhathalele ingane noma ngathi ngolimi lasemzini ubaba o responsible siyakubonga nje lokho kakhulu mfowethu since ingayitholi igrant mfowethu ubani ohlale nayo since from ina lo 2 years lo 2 days eyafika nawo until njengamanje kade ngibuza nje ithi uthi una 4 years ibihlala nobani ayisho ukuthi nje ihlala imina uma ekhaya nodadewethu ababili sihlala nje kanjalo ngalesikhathi ifika ke shuthi uma wayisebenza eplazini sengiqana ukulisha igama nje wayisebenza eplazini ngicathi angakaze ngisebenze before mina lapho ngoba nami ngisanda kuphuma esikoleni lapho sho ukuthi ke kuphoqa ukuthi ngoba nansi ingane sikhona angibe umuntu nami ufuna itoho lathi malivela lavela khona eplazini ngihamba ngosebenza khona ngeza sokuthini angithi senginomuntu esengimlethile emhlabeni njengamanje into kumele ngiyikhathalele kakhulu manje iyona lese ngilethile emhlabeni ngihamba ngosebenza eplazini ngasebenza nje impela zishuka kunzima ngenzele ukuthi ngikwazi ukuthi nje ngivale isikhala sokuthi ingane yami ibona umuntu oyedwa nje oyimbodla nje kuphela ngazama nje leso sikhala ukuthi cha ngisivale ngikwazi ukuthi ngibe ubaba ngokuphelele enganeni so ngawuthola umsebenzi emaplazini ngasebenza nje umsebenzi eplazini ngawusebenza ukuze ngizokwazi ukubhelela ingane well kwahamba isikhathi ke kulonyaka lo ngathola umsebenzi futhi kwelinye iplaza ukuthi ngihambe ngiyoqhuba khona uganagana basho ukuthi badinga license sho ukuthi ke ngasebenza mhlamba about inyanga no half wenyanga kusho ukuthi kwase kufika umuntu one license ngonxa umthetho wakhona umsebenzi wangiphelela kanjalo okusho ukuthi ubushayela wona ugandaganda kodwa wasushaya ukuthini sekufike one license njalo impela futhi so laphela kanjalo itoho ukuthi namanje kusho ukuthi usahleli namanje ngisahleli impela namanje mfowethu since ke njoba uthi uyazama nje ubani kahle obeka isinkwa etafuleni nje ubuthe khona wena
khona umama khona osisi ababili ngoba phela nansi nengane angazi noma esikoleni isiqalile noma ecreche noma mhlawumbe cha webhuti njengamanje umuntu okwazi ukuthi asibhekele lapha ekhaya uyena uma mina angeke ngize ngigarante ngami kakhulu ngoba ngijolo ukuthi ngibambele ama piece job ngoba nje ade ngikhona la kunomunye ubaba okade efone ukuthi ucela sambeni siyokwakha indlu ngapha koSakhamkhanya kusasa ngijolo ukuthi mhlambe ke imadlala ngiyithole kanjalo bese ngiyakwazi nami ngilekelela la ngilekelela khona ekhaya so esikoleni ubengakaqali kumele aye kulonyaka lo siyakuona kumele aye kuona bengihlela ukuthi by Monday ngoba namhlanje kumgqibelo kumele ngiyombhalisa lapha esikoleni ngoba sesitholile ukuthi no ingane iyabhaliseka noma ingenaso isitifiketi kodwa baye beqoqozela ukuthi fanele ukuthola le certificate so nje indaba ayi kanjalo futhi no mfowethu ngiyakuzwa hayi khona kubhlungwana impela kodwa ke siyabonga ukuthi ukwazi ukumkhulusa usisi omncane until azabe na 4 years and ngiyabonakala ukuthi uphilile ujabulile nobaba mfowethu ake ngibuze ke since umama wengane ehambile noma wahamba elokho ekushanga ethembisa ethi usendleleni useTexini imiphi eminye imizamo engale kwaleyo mhlambe usekhona uma wakhe ekhaya ngithi nje bakade uchaza mhlambe akaze yini yena akhulume noma nabadala bakubuka mama noma mhlambe makukhona okubuka mama mhlambe ofisayo ukuthi axoxe nawe noma wena ongakwazi ukuxoxisana naye mhlambe osuke wakwenza phakathi kwalezo zinto no uma ongizalayo wake waxhumana nomuntu angazi noma ngizothi aunti kamawengane noma kanjani kodwa ohlala naye ngapha ngakuthina wagcina naye ethe uzoke afike ezoyibona ingane ayisiphaphe mhlambe into ya 2 years back kodwa kwagcina kungenzekanga sho ukuthi ke kubo kwakhe untombazane bayazi ukuthi unengane bayazi and ke angifuna uqamba mbanga ngithi sake sacela ukuthi sikhulume nabantu bakhona lapha yana ngoba ngicabanga ukuthi nabo into abayaziyo ukuthi kunengane kanje ngalesi simo so sasisiba nokuthi ngoba bayazi vele makuthi bayathanda mhlawumbe ukuthi beyazi ingane boxhumana nathi sibalethele ingane lapha yana kwaba yilokho ke nje mhlawumbe ngathi kwabangela ukuthi singacabanga ukuthi sixhumane nabo ngale yakubo kantombazane lo ngizele na ingane Okay ngiyakuzwa mfowethu yona ke mhlambe usisi lo uma wengane ngokwazi kwakho ekhaya la hlala khona abazali mhlambe kumi kanjani uhlala nobaba okanye nomama okanye uhlala nehlobo ngoba phela isikhathi esiningi abazali ibona abake bengenelele into enjengalezi nabantu ongakwazi ukuxhumana nabo kalula umndeni wakhe kanjani ngokukhumbula kwakho nje mangikhumbula kahle wabekho ukuthi uhlala nogogo nodadwa bangazi noma uno aunti phakathini kodwa nje into kanjalo ngoba abazali bakhe abamzalayo ngathi abasekho emhlabeni okay hayi ngiyakuzwa ke mfowethu ngiyakuzwa ke isikhathi esiningi makunjalo inkingi yake iqale lapho ngoba njengoba ngike ngasho ukuthi isikhathi esiningi kuba abazali abayikhathalela into njengaleyo ngoba akekho umzali engibonayo ukuthi angafisa ukuthi umzukulu wakhe ahambe angamazi ukuthi ukephi emndenini wakubuka mawengane khona mhlambe eninokuxhumana noma enake naxhumana noma enazanayo nje naye eninakho ukuthi mhlambe nibe nobudlelwano lobuthile bokuthi nikhulumisane cha futhi lana ukhona nje omunye umfowethu kahle owumalume kuyintombi lengihamba naye yikho ukuthi sowadlula emhlabeni esasitholana nje kakhulu naye afike ngisho ukuzoyibona lapha nengane yakhe umlulu usuke afike iphathele purity isasencanyana wayifika iphathele purity bese kuba abanye abantu bakhona ngiyabazi inkingi ukuthi sikazi nje siyazana nje ngokubonana kanje sikazi saxoxa sikhulume lutho nabo manje lokho ngiyakubona kungilimaza kakhulu ngoba isifiso phela enginaso njengoba umntwana lo ehlala lapha ekhaya kumele angene esibongeni sasekhaya ngisho kuthiwa ngithola amandla ukuthi ngihambe mhlambe ngiyogeza amacala ami kubo angani ukuthi ngoqala kanjani ngenxa leso sizathu leso so indaba nje kanjalo no nkabi yami sibonge kakhulu nje sikwaDukuza TV ukuthi ke usicabange ukuthi uma uneyinkinga noma ubone ukuthi khona into edinga ukuxazululwa yena uze kaDukuza TV ngithi akubonge kakhulu ke la nkabi yami kodwa mase ngiba nombuzo ke othi inhloso nqangi yakho noma into ekususe nje ekhaya uze usuke le othukela uze la eShallottdale eintabeni zaseGroundville uzwe emahhovisi akwaDukuza TV uzohlala nathi usibekele udaba yiphi inhloso nje ekususile ekhaya uzohamba ibanga elide kangaka cha obhuti lana into
okuyiyona yona engisusa phansi lapha ekhaya ngize ngizofika la ingoba sengizame ngazo zonke indlela ukuthi ngitholele na indodakazi yami isitifiketi kodwa ngiyehluleka angisazi njengamanje khona kupho kumele ngikwenze ngakho ngoba nje sengizelana ngizokhala ngosiyami ngizokhala ngizocela nje usizo kunanoma ngabe ubani mhlawumbe ubona ukuthi mhlawumbe anganawo amandla ukuthi asize adlala indima ethile mhlawumbe ukuba ihlobo kunangumntwana asize makuthi mhlawumbe ukhona umnyango ongakhona ukuthi usisize bese uyasisiza ngoba inhloso kuyiyona yona ukuthi umntwana amakazi ukuthola isitifiketi sidlulele phambili akazi nokuthola igrant ngoba ingalekelela kakhulu since ngingasebenzi ingalekelela kakhulu ilokho nje engathi mina ikhona osukungihlukumeze kakhulu kwangisusa phansi lapha engisuka khona ngaze ngizofika la lana ke bengizothanda nokuthi athi noma ayibona uma wengane le video le azo ukuthi cha angikho kahle emoyeni ngoba angazi ukuthi mhlambe konke lokho kwenzakalayo kungenxa yasiphi isizathu kodwa ke ngoba ngingazi futhi ngiyafisa ukuthi noma ngabe kukhona mhlambe into engamona ngayo noma mhlambe asingazwananga kuyona engathi bengakudlulisa konke ke lokho azo ukuthi kodwa ingane yona ayingeni kulonto leyo ingane iyamdinga njengomzali ukuthi makayenzele izimfanelo zayo usengakhululeka ke emva ukuthi sesizile ingane ngoba mhlambe yena uthi mhlambe ujezisa mina phe kwezinto ezithile kodwa manje mina ngibona ngathi igqilazeka ingane ingane engenacala engazi lutho futhi hey babukeli bethu bakwaDukuza TV silizwile udaba likamfowethu nengane ngiyazi uthehleli elikhuluma ngibuza ukuthi kanti kwenzakaleni yini engaka engenile ezweni lethu lase South Africa kwenzakaleni kubantu besifazane yini angenza ukuthi azashiye ingane inosuku olulodwa endeni emva kwalokho angakwazi nokuthi ayinikeze into zakhe ngoba lo muntu uyambona ukuthi ke kushuthi ke uphanisha nengane egcineni kosuku nomfowethu uyamphanisha but akaphanishi yena okudlula ingane yona egqilazekile egcineni ngoba fanele ifunde fanele ithole imali yeqolo nje umfowethu naye engenalo itoho njengamanje bantu besifazane siyacela mbokode ke niguqe phansi nicele uNkulunkulu nicele kuSimakade nicele kumvelinqangi nicele umdala wezinsuku ukuthi anithobise inhliziyo zenu bafuthi sinazi ninothando ninemfudumalo ninentokomalo ngaso sonke isikhathi kuyadinga ukuthi ke sishone phansi ngedolo bafowethu ngoba angiyazi lento mina kodwa ke phinde sibonge bafowethu bafuneke okubi kuza nento enhle iza nento embi baningi abanye abayithatha beyifaka ezitamkokweni beyishiye indaweni ezithizeni beyifaka emaplastikini kodwa yena okungenani wakhetha ukuthi ayilaqaze kumfowethu ngoba ngeke silibeke nje ngolimi olufishana oluqondile lwesiZulu ukuthi ukuyilaqaza ngendlela enza ngayo so bafowethu kubhlungu kodwa ke siyathemba ukuthi ngamandla enu nizosiza and ngiyazi sisomncane lo oseduze kwami uzosithola isitifiketi ngenxa yamandla nangothando eninalo nisizwe sonke sase South Africa sibonge nje kakhulu babukeli sazoqhubeka nodaba lethu nomfowethu ngoba usisi ke besifisa nje ukuthi simfonele since umfowethu ethe inamba yakhe unayo usisi besifisa nje ukuthi simfonele nizwele nani ukuthi usisi uphendula athini since umfowethu eshila ukuthi akanqabi yena phezulu inkosi yami uyakuvuma konke athi ngisendleleni ke sizwe lenathi ukuthi ke uthini Thokozani ngubane yeah okay I'm dialing siyamfonela manje nawe ngane ukuthi uyatholakala yini ake simphinde futhi sazi masuthi unenhlanhla noma sothi unani babukeli bethu ke ayisiyamzama
ucingo nje lokhu lukhalile one way, kodwa ke sizozama konke okusemandleni ukuthi umfowethu akahambi singakwazanga ukuxhumana naye usisi. Sizokwenza sure kulokho kokwala khona ukuthi mhlambe ke kushuthi lukude kakhulu naye ucingo, kodwa ke sizolokhu sizamile njalo until size simthole babukeli bethu. Kuke kwenzeke umfonele engalibamba ucingo ngoba phela kade sizama mfowethu. Hayi no bhuti, ngasho ukuthi mhlambe into engathi mhlambe ijwayelekile ukuthi uma efoneleka mhlambe kwenze ungamthole efonini, wabiko ukuthi ke uyasebenza manje akukhulu ukuthi ahlala athinta ifoni. Ngoba la sekuqaleni nje ngafona ngaze ngayeka eqaleni, ngifuna ukuthi abuyise ikhadi phela, ikhadi lengane ngoba agcina ethathile ikhadi lengane njengomuntu ozoya eyoyizamela ukuyenza isitifiketi ngapha eMandeni, isho ukuthi kagcina kungenzakalanga. Wangabe salibuyisa ke manje ikhadi, sekumele ukuthi aliphathise ikhadi, akasaliphathisi, mase kumele abuye azoletha ikhadi sekuyinkinga kusenzeka, kwazokwadlula nje umhla ka5 June kwakumele ingane ngiyibuyisele ngawe eclinic ukuthi mayihambe yogoma. Wazolibuyisa ngoAugust lenyanga esiphuma kuyona. Nakhona ngoba sengize ngacela umunye usisi ukuthi no akangiprankele yena, athi social worker liyadingakala ikhadi kanje amshubisele nje indlela amshubisela ngayo. Futhi nakhona lapho akuphelanga isikhathi esingakanani, mhlawumbe kwaphela iviki nje ikhadi laseliyabuya. So kungathola nje ifonini kwakhe izathu angibekela sona leso ukuthi usuke ebanjwe yitoho, wabeka kanjalo. Okay, manguzwa mfowethu ngamanye amazwi engazi ukuthi nike khona la nike na xhumana khona njengoba usho ukuthi kwaba nekhadi, ikuphi la wamnikeze nini wena ikhadi lomgomo, ikuphi la? Oh alright but no, angithi le ndaba ngayiyela kuma social worker I guess last year kwaku November. So yaqala ngoba ngathi iyasukuma kwaphoqela ukuthi akutholakala le ncwadi ethola umuntu uma ukuthi uqeda ukuteta etholakala esibhedlela. Well ke wayengenayo yena, wayengaza ayithola. Sahamba soyicela eclinic phezulu, safike sayithola khona kulelo clinic lelo. La ingane yathola khona vele ikhadi, bamnikeza lo ncwadi leyo, waseyabhuka ingathi date ka bayikhombe showe. Wabhuka before eze ngapha, sho ukuthi i-date yazi yana kunjana yadlula mhlambe izinto engakalungi ngendlela eright. So no nginephutha, incwadi ayisikuyena, yena wagcina ngayanga lesho phela ukuthi sizathu kwaba yizona siphi angazi. Incwadi ayingakuyena yona iphi incwadi? Incwadi lena esuke igunyaza ukuthi uhambe eHome Affairs yokwenzela ingane certificate njengomzali wayo. Yes. So ukuthi yini yamphazamisa mhlambe wangitshela sengilibele, kodwa nje ngiyakhumbula ukuthi yazi yadlula i-date abayomnikezele yona eshowe engayanga noma kwaba imali noma kwaba yini. Ngathi nje kwaba into kanjalo. So kwagcina ke kuphelela kanjalo ke emoyeni. Kamani nguthoza mangubani Thoza. Babukeli bethu sizamileke ukufonela usisi, engazi uthi usisi akatholakala impela, kodwa ke sizozama ukulokhu siqhubekile simfonela noma sesingasekho phambi kwamabona kude, sizolokhu sizamile nje ukuze sikwazi ukusiza umntana, ngoba inhloso yethu ukuthi kusizakale nangusisi omncane akwazi ukuthi ahamba esikoleni athole nemali ye grant alekelele nangobaba wakhe since naye engenalo itoho eliqondile, engavuki ebamba lapha ya nalapha ya. Sengiligoqa ke uhlelo ke ngicela ke ukuthi mfowethu makhona noma ikuphi ke mhlambe ongafisa ukuthi sikushare nababukeli noma ocabanga ukuthi mhlambe ukulibele obufisa ukuthi ababukeli bezwe ukuthi yipi nje into obuyifisa ukuthi udlulise kubona. No lana mhlambe khona la engishiye khona ukuthi lapha na kuma social worker ama options ayimabili. Kwakungukuthi ngithola umuntu wasohlangothini la kuboka mawengane noma ngithole imali yokwenza iDNA test. Kwasho ukuthi ngalesi sikhathi ke ngithole into engangilitholile lokushala uganaganda lathi maliphela
lo nyanga kwanqamuka ngayo inyanga ngase ngithi mina once kwahlangana lo 2000 abawufunayo makuphela inyanga ngiyahamba ngiyokwenza lama blood DNA test abawafunayo lapha nokwenza ulibufuzo. So nalokho futhi ikhona engathi kwaba yenye option, kodwa manje futhi ngibona ukuthi anginawo amandla ukuthi ngiyilungisele yona mina ngokwami ngoba angisasebenzi. Ya nokuthi ke babukeli bengathanda ngosiyami noma bengakuthokozela ukuthola nje usizo lokufuniswa umsebenzi. Ngenhlahla nangebhadi angisiye na umuntu mhlawumbe onama qualifications athile noma izicucu ezithile zemsebenzi ethile anginazo nje kwazona. Into nje ebengikwazi ukuyenza ngikwazi ukushayela uganaganda kuphela, ikhona nje ngikwazi ukwenza nokuthi ke nanoma ihlobo luni lomsebenzi angikhethile ngisho kuthiwa wani umsebenzi engathi kuthiwa kuneto olivelayo ngakuthokozela kakhulu ukuthi ngilithole. Inhloso yami nje ukuthi njengoba nje kuphela unyaka ngikwazi ukuthi ngibhekelele nayo indodakazi yami nawo Christmas izobibuka mina emehlweni njengoba niyibona ilukile ama blogs ngangiyithembisile ukuthi ngoDecember sayibeka inwele ngoDecember fanele iluke. Ngisho ngoba vele nama ngisayisebenzela yonke into right sengisabonga ukuthi masithiwa senyamgunda manje sekuzoba inkinga kuyena. So cha bengakuthokozela kakhulu babukeli bakithi ukuthi mhlambe mayikhona indlela yokuthola itoho ningilekelele kakhulu nobe ningasizi mina ngedwa kodwa nobe nisiza nanangi lo mntwana lo ngoba yonke into asuke eshoda ngayo isuke ibhekwe yimina, yonke into nje isuke ibhekwe yimina. Manje mangisuke ngihleli kuwumthwalo osinda kakhulu. Bafowethu ingqikithi nje enkulu yendaba usiso omncane isitifiketi sikubona konke, kodwa nje isitifiketi bakuthi nje bese kuchazile umfowethu ukuthi itoho akanalo, into engamenza ukuthi nakuthi ahlanganise isitifiketi yilo itoho. Kodwa nje siyazi ukuthi kubabukeli bethu bakhona abanosizo ngeindlela ezahlukahlukene. Sicela nje bafowethu ukuthi nje umfowethu somcela ashiye inamba yakhe, ayibize inamba yakhe ukuthi ithini ukuze ababukeli bethu bekwazi ukuthi bathinte yena direct uma benomsebenzi noma benosizo nasema home affairs, ngoba usiso omncane uyalidinga usizo, uyayidinga imali yakhe iyeqolo ukuze ukwazi ukuthi impilo alekelele ubaba naye akwazi ukuthi ahamba esikoleni afane nezinye izingane aluke njengoba ubhuti kadesho. Bengizocela nje ukuthi umfowethu abize inamba yakhe kubalaleli bethu ukuze bekwazi ukuthi bemfonele uma benendlela ukuthi bamthinte bafuna ukumsiza. Mfowethu ubize nje inamba yakho. So inamba engitholakala kuyo ithi 077 466 8050. Ngiyiphinde ithi 077 466 8050. Inamba engitholakala kuyona ku WhatsApp nakuma calls leyo. Sibonge kakhulu ke babukeli bethu ukuba nathi nilandele udaba noma nilalele udaba lika Bhuti. Sithemba ukuthi nje bese libekile ke abalaleli bethu bazwile and basazolandela udaba and futhi ngiyazi ukuthi bazosisiza. Nathi siyathembisa ke ukuthi sizolandela udaba sizwe novo lwenu. Siyazi ukuthi nisazobhala nisitshele ukuthi yini efanele siyenze. Sicela niqhubeke njalo nikwenze lokho ngoba uvo lwenu bafowethu ilona olubalekile noluzosikhulisa noluzosisa la ekufanele sibe khona. Sicela nabanye abasanezidoro besibhalele nalaba ababhalile izitori zabo esingakakwazi ukuthi siyilandele. Ingqinamba enkulu esibhekene nayo kuba indlela ye transport noma ngathi into yokuhamba. Thola ukuthi base indaweni eziqhelile ezidinga ukuthi nje basibuye siphatha amathuluzi singene nazo ezintweni ezisheshayo. Kodwa ke sithemba ukuthi ngomusa wenkosi nangothando esinalo konke kuzokwenzakala. Ngenxa nje yothando lweni babukeli bethu sicela niqhubeke njalo nisilandele ngoba ukusilandela kwenu ikona okuzokwenza ukuthi sifinyelele nala esingakakwazi ukuthi sifinyelele khona. Kodwa ke siyathemba ukuthi nikhona babukeli bethu niyaziza ikhalo zethu and impendulo zizoba khona. Sibonga nje kakhulu, sicela niqhubeke njalo nokusubscribe, niqhubeke njalo nokusilandela ku Facebook na ku Instagram, nisubscribe manibuka lapha na ku YouTube. Sibonga nje kakhulu babukeli, niqhubeke njalo nokusilandela.